siyaphilisa. Sizocela abantu abayisithupha abangakayithathi lento. Ngizoyigcinela mina abathathu nomfoka komgodole uzocinga abathathu. Esizobathathela lento. Nangu mama uqala. Mamina hayi manje sizoza kini. So bafowethu ngicela ukugcizelela abafowethu bengakakhulumi emazwini kaBaba uMacingwane. Alele yaphuzu le discipline bafowethu. Ngiyakhala man. Ngiyakhala ma MK amahle. High moral. High discipline. This is not just any political party bafowethu. MK le. Uyabona silapha esikhona nje namhlanje. Emva kwama elections angomhla ka 29 May. Santshontshelwa amavoti. Kungenxa ye high moral, high discipline. Ngoba umhlaba wabona ukuthi umkhonto waligoqa lonke izwe. Umhlaba wabona ukuthi umkhonto wesizwe usholombelwe amavoti wawo. Kodwa ngenxa yokuthi silandela izwi ideology ye MK, high moral, high discipline. Yingakho sila namhlanje. Ngoba ukube this was just any political party, izwe ngabe lumlotha namhlanje. Siqhubekeni lapho ke bafowethu. Sibambe nje kanje. Sibe disciplined. Akukho okunye okuyesikhulula ngoba la sizoqedela ngokuphelele inkululeko yomuntu onsundu. Struggling sisifundiswe yibo labo abamhlophe. They created lempilo le esiphilayo ukuthi sistrugglishe kanje. Bay understand kangcono ngoba vele ibona abeza ukuthi sistrugglishe kanje. Ngoba bafunani ukuthi mase sihluleka ebese sishisa izwe liba umlotha bese kuthiwani niyababona ke laba bantu la. Kanti hayi bahambe kabi ke namhlanje. Gijima nogwaja leza ufudu. Sisho njalo lapho kumkhonto wesizwe. Sithi gijima nogwaja luyeza ufudu. Lokho ke ngeke kuze kwenzeke if idiscipline singena. Mina nje ngimi kulelo nje bafowethu namhlanje ukuthi asiphume siyolishumayela nasey'nkundleni zokuxhumana bafethu sizama ukulishumayela leli vangeli. Ade khuluma la ubaba uMacingwane ethi uzomthuka umuntu kanti nobe besikhuluma la nomfowethu umfoka kaNkomgododo uzomthuka umuntu kanti ubesenenhliziyo yokulangazelela ukuthi uza la ebese yena uyamthuka wena ey'nkundleni zokuxhumana bese vele ethi yabo intombi yashayelwa bafowethu kahle inesi intombi mawuyishela awuzi ngendla kahle. Sambeni ke solishumayela leli evangeli sikakhulukazi thina abantu abasebasha ey'nkundleni zokuxhumana. Angingikhomusha mina ngimdala. Ey'nkundleni zokuxhumana singathuka abantu bafowethu, singabathuki abantu
uma uza ukuthi uphakamelwe umoya ushukela ngcono vele umblock lo muntu uyidelete ne comment yakhe. Siyabonga. Amandla.